Matthew 24 verse 1. NgokukaMatewu 24. Kuthe uJesu ephuma ethempelini emuka kwasondela abafundi bakhe ukumtshengisa izakhiwo zethempeli, waphendula wathi kubo, "Anikuboni konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini, akuyikushiywa lapha itshe phezu kwetshe elingayikudilizelwa phansi esandleni entabeni yeminqumo." Abafundi beza kuye bebodwa bathi, "Sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini, nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyakuba nini na?" UJesu waphendula wathi kubo, "Qaphelani ningadukiswa muntu, ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami, bathi mina nginguKristu, badukise abaningi. Niyakuzwa izimpi namahemuhemu ezimpi. Bhekani, ningethuki, ngokuba kumele ukuba kwenzeke, kepha ukuphela koba kungakafiki, ngokuba isizwe kuvukela isizwe, nombuso uvukele umbuso, kube khona indlala nokuzamazama kumhlaba, izindawo ngezindawo, kepha konke lokho kungukuqala kwemihelo. Lapha-ke bayakunikhaphela osizini, banibulale, niyakuzondwa yizizwe zonke ngenxa yegama lami. Khona-ke abaningi bayakukhumbuleka, bakhaphelane, bazondane. Kuyakuvela abaprofethi bamanga abaningi, badukise abaningi. Ngenxa yokwanda kokubi kuzokuphola uthando lwabaningi, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni nguyena oyakusindiswa. Leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke, kube ngubufakazi ezizweni zonke, andukuba kufike ukuphela. Ngakho-ke nxa nibona amanyala encithakalo ashiwo nguDaniyeli umprofethi emi endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele. Khona abaseJudiya mabalekelela ezintabeni, ophezu kwendlu angehli ukuyothatha okusendlini yakhe, osensimini angabuyeli emuva ukuyothatha ingubo yakhe. Kepha maye kwabakhulelwayo nabancelisayo ngalezi zinsuku. Khulekani ukuba ukubalekela kwenu kungabi sebusika nangeSabatha, ngokuba lapho kuyakuba khona usizi olukhulu olungazange lube khona kwasekuqaleni kwezwe kuze kube manje, nokungasayikuba khona. Uma lezo zinsuku zingafinyezwanga, bekungesindiswe muntu, kepha ngenxa yabakhethiweyo lezo zinsuku ziyakufinyezwa. Khona umuntu ethi kini, "Bhekani, nangu uKristu," noma "Nanguye," ningakholwa, ngokuba kuyakuvela uKristu bamanga nabaprofethi bamanga, baveze izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso, ukuze kudukiswe nabakhethiweyo. Uma kungenzeki, bhekani, senginitshelile ngaphambili. Ngakho-ke uma bethi kini, "Bhekani usehlane," ningaphumi, noma bethi, "Bhekani usendlini," ningakholwa, ngokuba njengonyazi luphuma empumalanga lubonakala kuze kube sentshonalanga, kuyakuba njalo ukufika kweNdodana yoMuntu. Nomaphi lapho kukhona isidumbu, kulapho amanqe eyakubuthana khona. Kepha masinyane emva kosizi kwalezo zinsuku, ilanga liyakufiphala, nenyanga ayikukhanya, izinkanyezi ziyakuwa ezulwini, namandla ezulu ayakuzanyazanyiswa. Khona kuyakubonakala ezulwini isibonakaliso seNdodana yoMuntu, bese zikhala izizwe zonke zomhlaba zibone iNdodana yoMuntu iza emafwini ezulu, inamandla nenkazimulo enkulu. Iyakuthuma izingelosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo, ziqoqe abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine, kusukela emikhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. Fundani umfanekiso emciwaneni. Nxa igatsha lawo selithamba lihlome amaqabunga, niyazi ukuthi ihlobo seliseduze. Kanjalo nani nxa nibona konke lokhu, yazini ukuthi iseduze ngasemnyango. Ngiqinisile ngithi kini, lesi sizukulwane asiyikudlula kungakenzeki konke lokhu. Kuyakudlula izulu nomhlaba, kepha amazwi ami awasoze adlula. Kepha lolu suku nalelo hora akekho owasazi lutho ngalo, nazingilosi zasezulwini neNdodana, nguBaba kuphela. Ngokuba njengasemhleni kaNowa
kuyakuba njalo ukufika kweNdodana yoMuntu, ngokuba njengasezinsukwini lezo ezindulela umzamcolo, babedla, baphuza, baganwa, bandiswa, kwaze kwafika usuku uNowa angena ngalo emkhunjini, abazange kwaze kwafika uzamcolo wabakhulukhula bonke. Kuyakuba njalo ukufika kweNdodana yoMuntu. Khona-ke kuyakuba khona ababili ensimini, omunye athathwe, omunye ashiywe, ababili bona bese-etsheni, omunye athathwe, omunye ashiywe. Ngakho-ke lindani, ngokuba anazi ukuthi iNkosi yenu iyakufika ngaluphi usuku. Kepha anokwazi lokhu ukuthi uma umninindlu ebewazi umlilo isela eliyakufika ngawo, ubeyakulinda angavumi ukuba indlu yakhe ifohlwe. Ngalokho nani hlalani nilungele, ngokuba iNdodana yoMuntu iyakufika ngesikhathi eningasicabangiyo. Pho ngubani oyinceku ethembekileyo neqondayo, inkosi yayo eyimisileyo phezu kwebandla yayo ukuba ibanike ukudla ngesikhathi sakho na? Ibusisiwe leyo nceku oyikuthi kufika inkosi yayo iyafumana yenzele njalo. Ngiqinisile ngithi kini, iyakuyimisa phezu kwakho konke enakho. Kodwa uma leyo nceku embi ithi enhliziyweni yayo, inkosi yami ilibele, iqale ukushaya izinceku ezikanye nayo, idle iphuze nezidakwa, inkosi yaleyo nceku iyakufika ngosuku engayibhekile ngalo, nangehora engalaziyo, iyanqamula kabili iyimisele isabelo sayo kanye nabazenzisi. Kuyakuba khona lapho ukukhala nokugedla amazinyo.